Ngikubingelele mbukeli weGeshenge TV lapho ngasekhaya. iGeshenge TV ithe ayihambele osomabhizinisi abancane abakwazi ukuthi belekelele emphakathini. Njengamanje ke sambele khona la Olundi la nje emva kwase Garden Court ikhona nje indawo lapho ebhizi kakhulu ngokulekelela umphakathi ke ngamathayi. Ngoba uyibonela ke nje kuningi esithina safika la sakubona ebakhona ke nabasebenzi abakhona sabona ke nomsebenzi kukhona ikhona ke insizwa la esinayo ke yakadlala ezokisithathe isibeke ukuthi ke bona bangobani bizwa ngani le ndawo ikuphi la khona sizakithi akubele ngwamukele. Sho bhuti wami kanjani? Siyathokoza kuyintokozo ukuthi sibe nathi masifika la sabona izimonto zikhona ngaphandle siyabuka futhi la niyakhipha amathayi ke niyafaka siyabona amathayi futhi akhona ukukhomba ukuthi ke umphakathi waSolundi ke ngeke uswele ke amathayi ngabe usunenkinga emathayini mhlawumbe awusithathe usibeke ukuthi yibizwa ngani le ndawo ikuphi la khona. Bhuti wami ngizoqala ngibingelele kini bafowethu isezekuthaya ke la Olundi opposite neGarden Court. So indawo nje le izekuthaya isidume kakhulu ngoba isinesikhashana ikhona. So nje bhuti wami la sidila ngento eziningi izimonto cha yonke into iyahamba izimonto ziba khona nomsebenzi uba khona ngoba uyabona nje nefirm isidayisa amathaya amasha naye nemshini kuyashiswa ke nala ekhaya khona lento ekuthiwa i-vulcanizing. Ukuvulcanize kuzokhuluma ukuthi uyalishisa ithaya uma ngabe linekhathi enkulu uyabona bhuti wami njengapha nje na umshini nje ngikhuluma ngawo ukushisa lo mshini ufuna kodwa uthi unike isikhathi ke ngoba uma unganika ngisikhathi uzokushisa bhuti wami. Okay mhlawumbe umuntu ongazi nahle ubona futhi omunye la ubona i-rim phezulu wani lo wenza yini lo? Cha lo bhuti wami uyabona nje ngoba ubona nje bhuti wami khona i-rim ngaphezulu kwalo shuthi lona ke bhuti wami uyafaka uyazenzela wona kahle kahle uyalikhipha uphinde ulibuyisele uma ukuthi ufuna ukulungisa noma ufuna ukuliphesha uyakhona ukulikhipha ke la i-compressor kuyiyona ekwazi ukufaka umoya ukuthi uma ngabe ulikhipha ikwazi lempahla ukuthi ikuvulele la esayidini ukwazi ukuthi ulikhiphe kahle ithaya. Kuzokala kahle siyazi ukuthi phela indawo yeqhaye vele ibe khona ubani umnikazi wale ndawo iqale nini kanjani? Ikhona ke ukhona umphathi ke wakhona lana osiphetho khona. So nje akahlala uyafika nje ngaleso sikhathi awubhizi umuntu obhizi. Kahle nini ebheka umsebenzi? Yebo thina sibheka umsebenzi thina sikhona ngoba umsebenzi uyenzeka futhi bhuti wami angifuni nje ukudlala ngawe koLundi bambalo abasilandela ngemuva. Okay ngifuna ukubheka la siyazi ukuthi uqala umsebenzi nani ukukhola sekwenza sendakwazi ukuthi imphise imindeni emakhaya angisakwazi ukuvuka nje kuseni nihlale nivuke ningazi nibheke mhlawumbe ungathini ukuzibongela ngethuba enalithola ukuthi nikwazi ukuthi makuphela inyanga nani nikwazi ukuthi nithumele ekhaya enganeni. Cha bhuti wami ngizokudlulisa lokho ngiyawubonga lo mbuzo wakho lokho ke sekunesikhashana bhuti wami kodwa igama lale nkampani izekuthaya into eqale ngo2022. So inkampani mina ke ngeke ngayisebenzela kakhulu bhuti ikhona khona emathayini so kodwa le nkampani engiyo nje manje izekuthaya ikhona khona la Olundi iqale ngawo 2022 so nje isiphushile iminyaka kodwa iminyaka esiphushile ngoba phela angithi uyabona ukuthi khona i-second hand likhona ithayilisha so inkampani iqala ngalokho okuncane igcine ngalokho okukhulu uyabona nje manje inkampani isihambe kakhulu ngoba sekukhona namathaya amasha. Kuzondle funa sihambe manje ke siyophetha awutshene mhlawumbe umuntu oqhuma ngapha omelimoto oqhuma ngapha ngakona ngoma ongazi oLundi ukuthi ikhona indawo kanje ukuthi mhlawumbe oqhuma ngapha mhlawumbe uziphunyele ithayi ufuna ukuthola ithayi wenza kanjani mama kuphi lo ndawo ungena kanjani uma uqhuma ngapha ungena kanjani uma uqhuma ngapha? Cha sizosakithi into engizoyisho ukuthini umuntu osuka kuphi osuka emelimoto osuka kwaNongoma osuka eMtuba osuka kuyo yonke indawo nosuka kuMpumalanga nosuka eGoli mayifika nje la Olundi sikhona la Olundi emahlabathini uzosithola sikhona yonke into uyayithola 128 Princess Mkabayi Street lapho uzosithola khona izekuthaya ke isidume kakhulu abaningi bayazi ngoba ngisho uhambela indawo zakoceza konhlazatshe bonke abantu baphelela lana ngithi abeze ngomlimi mabefika nje la Olundi bazoyithola izekuthaya eKwaTepa. Sithokoza kakhulu sibonga kakhulu mgabade isikhathi sathi wasepazona. Danke Chipashe. Sibonga kakhulu lapho wena ke futhi emhlaleli ke lapho ke ngasekhaya ngoba sebechazile ke la sikhona ke emva kwase shopping center ngemuva kwakho lewazi usithole khona ngapha ikhona futhi kade ikhona emva kwakhona futhi indawo yawazi ukuthi uyithola basathokoza kakhulu. Mhlawumbe ke khona umbuzo oqhamuka mhlawumbe isikhathi ke sokuvula nosokuvala nezinsuku kufanele ngayisebenzi iziphi? Cha bhuti wami into engizokutshela ngayo nje lana sisebenza zonke izinsuku kodwa isikhathi sokuvula 8 o'clock ekseni bese sivala ngo5 intambama. So siba khona Saturday Sunday ngaso sonke isikhathi siba khona
mhlambe nje uma kuthiwa ke lihambile ke lizofika iTruck lizodeliver kuyenzeka ke mhlambe kwenzeke lolu suku lolo singabibikho mhlambe usuku olulodwa bhuti wami. Sithokoza kakhulu sibonga kakhulu Mgodi esikhasa ukuthi wasepasana. Thank you bhuti.